mà phải mong cái nó tập trung cái này thì cái ai ấy đang phải nhìn này ra ai anh nha cũng có thể anh bắt làm luôn chứ Bang penduke lekseni Nangi temu zumbi Nangi temu bauli kasila Bang kafule lepseni Bang shiye buseni Bang shiye maweni Sabui, sabui, sabui Nang temu mutu Itu bibu tahu itu nih itu bibu tahu aja sabun nih orang bantu sebenarnya dengan sabun apa sih itu bibu pandai itu kesini tamanta aku pengen mencintai Mina jangan kesini tamanta yang terkena subscription song gini sih jadi aku nunggu percaya sama nam jangan nah itu untuk ya kenapa dan tujuan ini bukan what's this called the future life wala nak balik ni ayo kasi mo itu na ay naman pali bukan ay apa itu mo itu na zaman Excellent. Agak kucing jangan mau tergulai. Kau paling agak, kau paling mesti jadi orang gal. Jadi, ay. Ih, now. Não vale. Hey, what is George? Hey, Hey, Aldo Fritz. kau nani? Asa maniga? Ay shit, yo. Hey, ndoda bengizohlenga wena la bese ngiyaphuma Fritz. Ngiyazi ufuna amantombazane. Ay, ungangifaka nje. Hey, ngifune amantombazane. Kristu no. Buza mina Kristu angisilutho. I'll see you in the Swiss Creek, dog. I'll see you in the Swiss Creek. People, ngiyabona type shit. Yo, maniga. Nothing much training on my side, bro. What you doing, man? Are you giving Usase umngane. Yabona leto suyiqala uyazi na last time ayiphelanga kahle angazi. Ngiyadlala. Okay. Ingane ufuna ukutshela yabona leto suyiqala. Ngiyadlala po. Wathi ngiyela kanjani? Hey, bro, no boy. Okay. Ukraine defense. Anginandi poison. Bese usumashile. Ya mfethu ngisekhaya ndoda mfethu ayi. Dala. Ya ngizobuya bese ngizobhala amasapha ama-2 ngisabhale 1 amanye asihlanganise boy. Awungasapha ola points ngizafuna ukuhleka lolu hlobo lwakho la kancane bese ngiqhubeka nokhulu. Okay poison angina flop Hola.
besho ish asambe suphuza kahle uyabhala wena uyabhala ngomgcibelo ngizophuma hey uso TikTok manje bayindaba yabashana angisebenzi mshana ngale sapara bezikuzeni Ilkuni nalindlela inde ngizabe sishipho impumelelo yasethenze ibheso kwinalindlela inde abenzima nobekezela ilkuni nalindlela inde impumelelo yasethenze akekho ufuna utsangibo ibheso kwinalindlela inde Ngilangona ukuze senze kahle umnyango uzobona nawe lendingawe ngihlale khona abanye sheshe naba ngeke boy ngoba siphinde siphepha ngibhala nini wona ama-request Pwede video macita song video ka San mo? San mo? Yebo. Janun. Aku sanggup ngaphila na ngibethaye nje ngakuchuza ngazayi ngivayisa abantu like uthakephi ngithi ngichuza randomly yabo uthakephi Vila RS. kuyiphi rest Latino. ngiyazwela ngayaza ala khona umjito ewefuna ukukhuluma nawe nangu nguye okurequestile nangu awo njengama ish nakho ekusenzani Friend, angimnandi friend. Wenzalani lapho? Awubhali ni wendoda. ubhalani manje Ibona phela awulele wensizwe. hayi pho ngizothi ngibhale next week but ngizofunda ma Kuhle. Sicela ivideo wenjalo kusasa. sobona madoda sazi mafesi anginqaba ukuthi ngifake intombazane la Angizwanga. yanginqaba ukuthi ngifake intombazane Anginanki. Ingaba. kodwa inetwork yakhe yabheda dog noma yahamba mfethu shit fuck yayibona ngithi ngisho sanibona mfethu ufuna ukurequesta request like live so this is how Jani Jimmy open the request I request akhona manje ngizange ngiqala ngabantu besifazane the morning bakhona bethu abafuna ukushaya ngaphandle inkinga umuntu ofuna ukushaya ipana-ke awo njengamanje abajita bawu-5 and nganqena ukuthi ngibeda ngifake fethu afethu intombazane ezizwayo ukuthi ikhona ngapha yabo ezombika ngigcishile nje ngigcishile ngama-question ngifuna ukuhleka kancane angingamina ofethu awu ngiyamcela
Umnikeze nje ithatha isibona ukuthi insizwa ngempela yakwazi ukusimela isito sakhe. Njani wagasela? Yimani ufisa? Yebo, ngizamela nini impilo engcono la. Angishaya ngobani ngizongena manje. Ngizama impilo engcono mfowethu. Yekilan ish. Okay, asibone ukuthi ilike ithini khona ngizamela. Ngifisa senibedana nafaka uphephu nonke. Angibone nje ukuthi ngifaka abantu sicela uphephu but live women empowerment. Ish, ngibona inkinga. Ya malume. Yo poison. Ya, ngene ukuvela. Awuvula. Uhamba njani? Ngithawuvele. We got something. Angiveli indaba. Yini, Oh, nakho. Angiveli indaba. Lo ora fama la. Akulele ngani? Ngishilo ama viewers la. Zokwenza umuntu boy. La. We. Ngoku sazenyona mazoyehla. Hola? Ngoku sazenyona mazoyehla. Bafethu nalo ishamu ngalimi se-100. Kahle wena. I want to do right boy. I want to do right. We live. No, it's I'm not that. Oh, now, it's fast. As a team, now, you man, how labale man. How balik ide boy. Consider as live first. Say, we'll pick it up. Excellent. Ya dala yung kilele. Oh. Dai hampir. Abo food awira. Ya para. Ya para kumkilelo ila. Asa food. Ngadali. Asa miso food. It's on me, bafana. It's on me. Impaired. Ay, dapat gola naman mapas. Okay, ngithi impilo ngcono nayi. Bama bafaka uphephu lapho kungayi. Ngiyaphuma la. Okay, yeah, it is. Exactly. Yeah. Somewhere of it. More about the key state. Then kuna nini? Baba kitanga ibaleka ngihlanganile nawe baba. Bayabaleka namhlanje. Inkinga. Kitanga ibaleka ngihlanganile nawe. Ubalekela manje mzali. Kade isilwane mina. Hayi ngeke. Also ukuthi yabona hayi ngeke. Usabani? Ngisabulutho baba. Intombi zikuphi baba? Uyayibona intombi. Yeah. Zanqaba. Kodwa ngangcono ngihlangane nawe ya. Uhlala kephi? Nami ngithi uqaqile gwababa. Ngizale ade. Uvuqaqi. Uqaqindala amadoda ayashiva lapha. Now ungabe omunye othi hayi ngiyakusaba.
Yeah? How eti mama to? I'm not a better boy. Hey, background boy. I feel well. Fuck that. Ngakhala man. Asibo ukuthi singathola yini India ngizama ukushaya in English. Ngicela ukungizwa nje. Wait. Hey. Ngeke. Afethu ofuna ukurequest engakayenzi lesinqumo lesi. Cela ends for manje. You see? Sisheliselana online. Yo, my nigga. Yo, it's good. What's up? You like my face? It's natural, no surgery. I can't like some niggas' faces out there, you know. Ufuna kuthiwa ngi-GBV. You like my lips? No Botox.